Jesu Kristu inkosi, Baba Umphostoli, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Siyabonga Baba iy'nkonzo zaseCape Town, sibonga ngisho uNkulunkulu nilondile, nibuyile niphephile, siyabonga kakhulu. Baba ngicela ukuthula ubufakazi kufakazela izwi amaHubo 147 verse 10 lapho elithi khona uJehova ajabuleli imilenze yomuntu. Ngiphupha ngiyadumisa kodwa manje uma ngithi ngiyayibheka ngigqoke isiketi esifishane esinqamula imilenze, ngigqoke ishethi nje elincanyane elinqamula emahlombe elinentanjana nje. Ebese ngithi uma ngiphakamisa ubuso lapha phambili lapha buqamama ngibone abazalwane bagqoke izingubo zabo ezinde, bashuqule kahle emakhanda, bame sekukhanyeni okukhulu okuhle ukukhanya, beme njengabantu abalindile. Uma ngibheka futhi emva kwami khona futhi abanye abeza lapha ngemuva nabo bagqoke kahle nabo izingubo zabo ezinde, kodwa manje bahamba nje emgwaqeni abanakile, basendaweni nje emnyama engakhanyi. Uma ngithi ngiphinde ngibheke phambili, uma ngibona phambili ngizwe izwi libiza laba abazalwane laba bemi lapha phambili, ngathi bami phambi kwendlu yesonto. Lelo lizwi bamemeza, ngiyibona ngendlu bamemeza ukuthi batshele ukuthi isonto seliyangena. Baphuthume bangene masinyane. Bese ngiphinde ngibheke emuva, ngiphuthume ngilaba ngitshele laba ngithi hambani kakhulu, sheshani inkonzo siyangena. Uma ngithi ngisaqhubeka ngibone abangedluli, bese ngiphaphama. Uma ngiphaphama ngimangale ukuthi kwenzakalani, ngiguqe, ngithi ngiyaguqa ngiyakhuleka. Lithi kuthi ngaphakathi enhliziyweni yami, lezi zingubo ezinqamula imilenze ozibeke ku-wardrobe uzozikhipha nini? Ngoba kuyafana nokuthi ezakho noma ngabe awusay'sebenzisi, kuyafana nokuthi kusengezakho. Ngisukume lapho ngikhanyise, ngithathe i-suitcase ngizikhiphe zonke, ngizipheke. Bese into enhliziyweni yami, Nkosi angizazi lezi zingubo ukuthi ngizoyinikeza bani, wena Nkosi uyazi. Kusenjalo inhliziyo yami ithi nje ngoba ngisayigqoka kusho ukuthi akuseyezami. Bese ngithi Nkosi ngiyacela ungisize. Nokho-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi zonke lezi zingubo-ke sezahamba azisekho, sezaya kulabo uNkulunkulu ayebakhomba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngezifundiso zakho. Ngiyacela ukuthi uNkosi inibusise njalo ubuyele nomndeni wakho. Senithanda kakhulu bazali bethu enkosini. UJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi mfundisi, ngiyakubingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathanda nje ukubingelela abazalwane bonke ekhaya lizwi nasentabeni eNhlanjova, kuyabonelelwa. Ngiyathanda nje namhlanje ukubonga uNkulunkulu izinto angenzela zona kuyami impilo, konke nje okuhle angipha khona usuku nosuku. Ngiyamdumisa uNkulunkulu Baba, ngimnikeza udumo. Lithi izwi kaNkulunkulu incwadi yokuqala yabaseThesalonika chapter 5 verse 18 uthi uNkulunkulu kukho konke bongani ngokuba kuyintando kaKristu Jesu ngani. Ngakho nje nami impilo yami yonke ngike ngibonga uNkulunkulu kukho konke okwenzeka kuyami impilo, ngike ngiphakamise uNkulunkulu. Konke nje okwenzakalayo ngibone yena, ngaba kuhle ngaba kumbi, kodwa nje ngike ngithande ukumbonga uNkulunkulu. Ngizombonga nje uNkulunkulu ukuthi useyinkosi yami impilo, useyiprovider nalo umndeni walekhaya. Usasipha isinka semihla ngemihla, sisaphila la ekhaya kwaMthembu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu nangalokho-ke nje. Okunye futhi ngithanda ukubonga uNkulunkulu, ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu khona umsebenzi angiphe wona. Ngiyamdumisa uNkulunkulu nangalokho-ke, sengiyasebenza mfundisi. Khona itolo lomsebenzi engithe ngathola nje kulezi iy'nsuku. Ey'nsukwini ey'dlule khona umsebenzi engiwutholile. Ngakho ngiyambonga nje uNkulunkulu ngokuthi ungivulele lo msebenzi ongivulele wona. Ngiyamdumisa nje uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Kuyafika nje namhlanje ukuthi angimbonge nje uNkulunkulu ukuthi uyinkosi kuyami impilo. Kukho konke ngibone yena ukuthi uyena oprovadayo, uyena onikana okuhle. Ngakho nje ngizomphakamisa nangalesi sikhathi ukuthi uNkulunkulu useyinkosi kuyami impilo. Angimboni ofana naye, angimboni ongcwele njengaye.
uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela ekuseni egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela umama, ngibingelela umndeni wakaNsibande wonke, ngibingelela ekhaya lezwi nasentabeni egameni likaJesu. Baba, ngibe nombono kuzosa kunamhlanje. Ngike ngabona sigibele imoto ewu-private, ibikade igijima kakhulu le moto. Ekugijimeni kwayo kwafika la kade sifuna ukuthi iginqike, yaqonga, kwangathi iqonga iya phezulu. Mayisibuya izoshaya phansi singaphakathi thina, kwangathi iyarola. Ithe mayisizofika nje phansi, sibanga phansi, ngase ngithi uJesu Kristu uyinkosi, ngamemeza kakhulu ngezwi elikhulu ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Mangimemeza kanjalo, ithe mayisishaya phansi saphuma thina siphilile sonke kade sisemotweni. Kade sifika nje la mhlawumbe ko-5 so angibazi kodwa labantu benginabo. Sasinda kanjalo nalaba abantu akade besemotweni, ngivele ngamemeza ngezwi elikhulu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Ngibonga nje ukuthi uNkulunkulu uyasikhonfemela ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uyasisebenzela kanye even nabantu mhlawumbe abasuke beseduze nathi ngaleso sikhathi bayasizakala masimemeza ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga baba, ilo bufakazi benginabo namhlanje, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kakhulu baba wami, ngiyabingelela kakhulu, ngiyamthanda kakhulu baba uNkulunkulu, ngiyamthanda kakhulu inkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyanithanda bazalwane, baba wami nomama, abazalwane bonke basekhaya lezwi entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyanithanda bazalwane. Baba umpostoli, usazohamba uye eRichards Bay, uNkulunkulu ngikhombisa umbono. Uma ngikhombisa umbono, uNkulunkulu ngikhombisa ngise-Richards Bay, kunabazalwane baningi nje emuva lapha, njengoba kade ngise-Richards Bay, ngibona umbono. Uma ngingena ngibona izangoma zisehlezi ngemuva. Uma ngihlala la duze nabo bavele bethi angisuke ngiye phambili. Ngasuka baba umfundisi ngaya phambili. Bathi laba angisuke ngoba akuyona indawo yami lena. Uzohamba baba uya eCape Town, kunemimoya ekade iplana ngenkonzo oya kuyona eCape Town. Wenze kanje baba, isimemezelo sokuthi uyahamba eCape Town usisho early. Amadimoni aplena ngawe early. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu ungembulelile. Kwathi uma ngabe sengivuka, ngavuka ngakhuleka ngombono engangiwubonile. Ngabona ukuthi isithe ezizama ukuyohlasela ubaba njengoba asohamba aya eCape Town. Qaphela, asikhulekeni ngokweqiniso, sime evangelini likaNkulunkulu. uNkulunkulu uyasithanda. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba umpostoli. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ndiyamthemba tata uNkulunkulu ukuthi unigcinile wena nomama nefemeli yonke, nokuthi siyazi uNkulunkulu wanithwala endleleni, nahamba kakuhle. Nathi siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngakho konke enisenzele khona. Siyambonga kakhulu tata uNkulunkulu. Andazi ukuthi akekho nokufaniswa noNkulunkulu. Akekho futhi nokuthi sinokumlinganisa naye. Siyabonga kakhulu ngenkonzo ezenzekile eCape Town.
Siyabonga kakhulu ngobukhona benu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi anithumele eCape Town. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthi akuthume ukuthi uvule igroup, avule ikhaya lezwi. Asazi ukuthi ngesiphi, mhlambe ngesesifile, kodwa ngomusa kaNkulunkulu nathi sisekhaya lezwi, sisesibayeni seNkosi uJesu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu Tata ngenkonzo. Bonga kakhulu ngomthandazo owuthandazile izolo emva kwezwi. Andiwazi ukuthi bengumthandazo onjani. Andiwazi kodwa umthandazo owuthandazile emva kwezwi usihlambile. Ubahlambile abantu abaninzi. Siyabonga Tata uMpostile ngokuthi uvuma ukuthi uNkulunkulu aze ngawe eKapa. Uvuma uNkulunkulu uma ngaba ebuza ukuthi uzothuma bani, kubani ozamyela. Wena wathi thuma mina Nkosi. Siyabonga Tata kakhulu, andazi ndingathini. Yesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uMpostile Mtsimane noma nabazalwane bonke. uJesu Kristu inkosi. Ngomhla ka-3 Septhemba ngalalela ubufakazi ethi umzalwane ubonisa umbono la ethi uNkulunkulu amtshela ukuthi olanda amaphilisi nolanda iy'gubhu bayafana, bobabili bathembele ey'gubhini, omunye uthembele emaphilisini. Ngathatha isinqumo ngawayeka ngalolo langa zangisawaphuza amaphilisi kwi-3. Kuthe kuphela lelo viki ngase wahlala enhliziyweni yami ukuthi angingena emkhosini. Ngangena emkhosini ngiy'tshela ukuthi oka-7 days. Kwafika ukuthi angiriphothe kubaba uMpostoli. Baba uMpostoli ngingena emkhosini lana ngithatha isinqumo sokuthemba uNkulunkulu ngempilo yami. Amaphilisi engawaqala ngo-2009, ama-ARVs. Wasethi ubaba mncane umkhosi ka-7 days, inkulu lento ekhulekelayo, akube u-21 noma u-40. Ngase ngithi enhliziyweni yami mangcwele ngicela ukulandela wena, angikaze ngikwenze lokhu abakushoyo, ngicela ukuthemba wena, cela ungithwale. Ngempela wangithwala uNkulunkulu. Ngithe ngikhuleka nje kulelo viki lokuqala ngapheli ngizwa kungathi khona ongibamba izandla. Zasishisa izandla kungathi zinenkwentshu, zashisa. Ngakhuleka ngaze ngaqeda. Makuphela iviki lesibili ngathi ngingenwa umkhuhlane lo obuhlungu la ngathi kuney'londa emphinjeni esifubeni, ngathi kuney'londa ney'khwehlela ey'nkulu ezithi uma ukhwehlela kusuke bese kuba ney'londa. Ngathi ngiphethwe lowo mkhuhlane uphumela emphinjeni nomphimbo ungagwinyeki. Ngithi Nkosi yami angcono angithenge amaphilisi omphimbo. Kube khona ongathuthi awani amaphilisi. Ayi, ngilalele lelo zwi engawathengi, ngiqhubeke umkhuhlane umkhuleko ubaba anginika wona uphele umkhuhlane wohlobo. Ngingena omunye bese kusala ngazathi usuzophuma ngamakhala, kuney'londa ezila emakhaleni. Kungathi uma ngicimezile ngizozibona lezi y'londa, ngathi zikhona lezi y'londa in spirit. Noma ngithinta ikhala liyababa libuhlungu, kodwa esibukweni azikho iy'londa la ngaphandle. Ngakhuleka umkhuleko ubaba anginika wona waphela, zaphela. Ngaba right. So ngiyambonga uNkulunkulu baba. Ngadlula ku-21 days, ngadlula ku-40 days, nami ukuthi kanjani angazi. Ngiphumile emkhosini ngoLwesihlanu lomhla ka-17 ngagcina emkhosini. Ngiyambonga uNkulunkulu njengamanje into engiyizwile kungathi kunento, ungathi esiswini kunento ebidla amaphilisi engathenganga noma iy'nyoka noma yini. Ngakhuleka nomkhuleko ubaba angiphe wona, ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi file angisezwa lutho, ngiyaphila. uJesu Kristu inkosi. Ngisalinde ubufakazi kudokotela. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Jesu Kristu inkosi bazalwane. La nikhuluma Veronica from KZN elana eMthunzini. So bazalwane, I'm the girl that had like demonic attacks kakhulu, which leaded me to stop going to school. So like bazalwane, through all these like demonic attacks, like I've been feeling pains from my stomach going up and stabbing pains that will like literally be so I've had it for a while. It started happening before like anything else. I kept on telling you, oh, Auntie Maud ukuthi yeah, these pains are so, and like yeah, there's a time ngabizwa for ama-awards lapho esikolweni. I couldn't even go because like vele lento yangishaya phansi, ngalala ngisisu phansi. Like yeah, I couldn't go anywhere. I couldn't go to school. So bazalwane, as time went by, this thing became sore and sore and sore. But like when Auntie Maud would pray, like put the prayers for me, like yeah, it would get like better, it will ease a bit, but like le demon lilwa lena legama balithi Jesus Christ is Lord, it would fight with it, it fight and fights and fights until yeah, yayenzakala for a crazy long time. And futhi lento like i-attack nabo anti-mod like wonke ama-siblings wami, if engafuni ukuphumelela and stuff bazalwane, like vele beyibuhlungu, like it was so painful, like I actually felt it, like lento le demon belizongilawula ingenza ukuthi ngisike, ngenza zonke izinto, like I just be mad and like ngihlange nje. And like I couldn't focus on school, nebhayibheli bezongishisa nje. I couldn't pass ngamanzi ashisa, like it was hot, like it was burning. And sometimes bengizowabona ngizwa nama-voice ama-demon bazalwane. And then like okay, bangilanda ekhaya manje ngahlala la. Ya ngabona vele ukuthi zonke lezi zinto bengizicabanga lamadimoni vele bezikhona ejaridini. Ngacabanga nala ekhaya nje yabahlasela, like yahlasela until u-anti wami wangifaka egrupini yala entabeni. And then nje yonke into like it's starting to get better because manje inkonzo bengizilalela, because like inkonzo zala like yeah, like the churches of here I don't understand them and stuff. U-anti wami wangifaka nje egrupini and like ngiyacala ukulalela like inkonzo zakababa, like zangisiza and manje like bazalwane, I'm free from this demon and like ngisathandaza till this day ukuthi like uJesu Kristu inkosi. So bazalwane, ngisafuna ukucela like ngifuna ukubonga kuwonke umuntu ongisizile wangithandazisa, and kakhulu ngibonga uNkulunkulu. Amen bazalwane. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umama Mtsibande nobaba Mtsibande, ngibingelele wonke abakekhaya lizwi, ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba, labe ngilalela inkonzo ya-matric izolo, ngayilalela waze wayiqeda, ngase ngiyalala. Ngithe mengilele ebusuku ngaboniswa Nkosi iy'ngane zesikole engathi seziyobhala la y'bhala khona. Ngithi uma ubhala uhlala wedwa edeskini. Ngithe mengibona enye ingane kwangathi ifuna ukuhlala. Ngithi the time ufuna ukuhlala mhlawumbe esihlalweni uqala ubheke ngemumva ukuthi singcolile noma uhlala kahle yini, ngeke uhlale eceleni. Ithe meyibheka ngemumva kwasekhona into eyivuthululayo esihlalweni, yavuthulula. Ngangabona ukuthi yini le eyivuthululayo esihlalweni. Sabuzana nezinye iy'ngane, hayi bo, yini la eyivuthululayo? Nami kwangathi ngilapho, yini la eyivuthululayo esihlalweni? Ngangabona ukuthi yini la eyivuthululayo, kodwa khona into ayivuthululile ngesandla, eyivuthulele esihlalweni, kwase yahlala phezu kwayo. uNkulunkulu ubonisa ngendlela eziningi Nkosi, into ezenzekalayo. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. uYesu Kristu uyinkosi. Ndiyabulisa entabeni kaJehova nasekhayeni lezwi ngegama elihle lenkosi. Amen. Kwikhaya lezwi ndifike ngo-August. Ndafika ndamamela imfundo zakhona, bhukisha ukuvuma izono kwakufutshane. Ndabhukisha ndazivuma izono, ndazibhala.
ndazibhala. Izono zam zabuya zangathi zitsha, zabuya zangathi zitsha. Ezinye ndizikhumbule ndimane ndizikhumbula kancinci kancinci. Nje ndikhumbuza ndiyabulela kakhulu ngako oko. Nje emva koko ndandingakwazi nokuguqa ndithi ke ndithandaza. In fact kwakuyihleki ndandide ndiyazi uba impilo yam nje into ongakwazi ukuguqa. Namhlanje ndiyaguqa, andiyazi ke uba ndiguqa kangaphi ngoba ke ukuthandaza bendihleli ndikwenza ukuthandaza kodwa ndingaguqi. Ndiyaguqa, ndiyambonga uYesu. Amadolo wam aphilile, akananto. Ndiyamamela, Nkosi yam, ndiyambonga uYesu. Ndiyaguqa, ndiyazihambela. Ndicinga nje ndisiya emngcwabeni kwindawo engaphesheya ndingakwazi ukuhamba. Kunzima ukuhamba, amadolo am exeka. Namhlanje ndihamba yonke indawo, ndikwazi ukuya ecaweni endaweni esikhonza kuyo ikude, kodwa ndiye ngeteksi. Ke ndibuya ndibuye ngeenyawo zam nje kube mnandi. Ndibuya ngeenyawo zam ndinemali yokuhayikha, ndibuye ngeenyawo zam. Ndiyambonga uYesu kakhulu. uYesu ndamfumana ekhayeni lezwi, ndiyambonga, ndiyambonga ndiphezi kakhulu. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Benginomkhosi abakade ngingene kuwo, so kulowo mkhosi nje kuningi. Ngikhumbula ukuthi kade ngiyentabeni nje ngathatha ingubo engayigqoka. Angikho comfortable ngokugqoka izinto engay'vala izitho, ngokuphoqwa isimo ngigcina sengiyigqoka ekhaya then izinto ngiy'gqoke uma ngiya esontweni. Ngelinye ubusuku kwangazuthi ngibona umbono, kodwa futhi ubaba Msibanda angimbonanga ngamehlo enyama. Ubeka omunye umuzi nje okude, mina ngijabulile ukuthi abantu sebezophenduka bakholwe. Emva kwalokho futhi ngingakuboni ngamehlo enyama, ngabona engazuthi ugqoke i-short. Okay, inkonzo ibisizongena bese ngibona ngathi ugqoke i-short, kanti mina bekuyisikhathi la khona kufanele ngiyokhumula lento le, into kade ngiyigqokile emboza amadolo, kodwa izitho wayimboza ayizimbozekanga. Ngisathi ngavele ngakhathazeka sengibona ugqoke i-short, ngathi mina hawu, nami sengilokhu ngilibala ngoba bekumele ngikhumbule lezi zinto, ngifake into ezinde ukuze ngiye enkonzweni njengenjwayelo engihlezi ngiyenza. So emva kwalokho ngabe ngikhathazeka, ngagcwala ukukhathazeka enhlizweni yami kakhulu ukuthi hawu, kanjani baba Msibande, kanjani ubaba ngimkhonze njengobaba wami, ngimthanda njengobaba wami, ngoba ubaba anginaye ubaba. So enhlizweni yami nje ngagcwala ukukhathazeka, ngakhathazeka kwaze kwahlwa namanje ngisakhathazekile. Enhlizweni yami kwafika impendulo ethi, njengoba ngingathanda yini mina, umbuzo othi ngingathanda yini ukuthi umuntu engimthandayo ngimbone egqoke izinto eziveza izitho na? Kufika nje leyo nto ukuthi ngingathanda yini mina ukumbona umuntu engimthandayo. Nakimi ngibona ngazuthi uNkulunkulu akathokozile ngokuthi ngigqoke izinto ezimboza amadolo, kodwa izitho zibe zingayimbozi. Ngoba emkhulekweni nami njalo ngeke ngithi, Nkosi uyazi ukuthi lezi zinto, umkhuleko nje nazolo bengithi, Nkosi uyazi ukuthi angisathandi ukugqoka lezi zinto engiy'gqokayo, kodwa ngiphoqwa isimo ukuthi ngizigqoke. Esontweni-ke ngeke ngigqoke iy'ngubo ey'mboza izitho. Kwangicacela ngithe emva kwalokho ngabona engazuthi sengiphethe uplastic njengomuntu, iy'mpahla lezo oyoy'lahla oyoy'shisa. So kimi enhlizweni yami kuvuka le nto ukuthi noma ngabe kuthiwa ngingay'gqoka izinto uma ngiya esontweni, kodwa nakhona noma ngabe kuthiwa kungabe kuwukuthi ngigqoka izinto ezinde ngonakho ngiya enkonzweni kuphela, izinto ezinde kumele ngiy'gqoke noma ngingayi enkonzweni. Umbuzo wami nje, umbuzo wami uthi ngingathanda yini mina ukubona umuntu engimthandayo egqoke i-short. Shuthi noNkulunkulu bengathokozile ngokuthi ngigqoke izinto ezimboza amadolo. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubingelela ubaba, umpostoli, umama, abazalwane bonke. Badlulisa ukubonga uNkulunkulu baba ngosuku lokuvuma abelungumhla ka-16 olwaba yimpumelelo kakhulu. Ngizizwa ngimusha baba, ngilula futhi ngikhululekile. Sengikwazi ngisho ukuthandaza baba, sekuvuka ngisho neculo. Bengithandaza umthetho ngoba ngazi ukuthi kumele ngithandaze uma sengiyolala ebusuku noma ngivuka ekuseni. Emva kwalokho kuphele nya, kungavuki ngisho iculo, kungenzeki lutho
bese ngize ngiyikhohlwe nanokuthi ngumzalwane. Ngimubonga kakhulu uNkulunkulu ngokungihawukela ngalolu hlobo baba. Ngilula kakhulu ngale ndlela emangalisayo. Ngiyayibonga Nkosi uJesu ngokungikhulula. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela baba umpostoli egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Cha baba, ngithi nje ake ngithole lobo bufakazi engibubonayo nje empilweni yami since ubaba wangibhabhadisa. Kwakhona nje izinto engiyibonayo empilweni yami uNkulunkulu baba angenzela zona. Ngabheka futhi ukuthi ubaba enkathi kade sigcotshwa esikhulekela ebeka iBhayibheli ekhanda. Kwaba khona nje izinto uNkulunkulu baba azimbulayo. Sengiye ngithi baba uma ngikhuleka kumbuleke nje nezwi, ngigcine sengikhuleka nangalizwi. Kuthi mhlampe uma kukhona ongifonelayo, mhlampe onenkinga, mhlampe kuzothi ngithi ngiyakhuluma, kuvele kwambuleke izwi elithile. Ngivele ngiy'bone sengikhuluma ngalo, ngingasazi ukuthi hawu kuqhamuka kuphi kanjani. Noma ngabe kuthiwa mhlampe ukhona-ke oxoxayo mhlampe onenkinga, kuvele nje kuqhamuke izwi enhlizweni yami, kuvele nje kumbuleke izwi elithile. Ngiyambheka nje uNkulunkulu baba ukuthi khona izinto azenzayo empilweni yami. Noma nje ngahamba ngiy'cabangela, ngivele ngicabange mhlampe kube khona into engiyicabangayo, kuveke nje kuvule izwi elithile kwenkathi ngize ngicabanga ukuthi ngabe likuphi lelo lizwi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu baba ngendlela engibona uNkulunkulu engenzela umusa ngayo, engibona uNkulunkulu ezibonakalisa ngayo. Ngiyamnxusa-ke uNkulunkulu nje ukuhlala kuye, ngimethembe, ngivume ukulungisiswa yizwi. Ngoba noma kukhona izinkinga engibhekana nazo, ngibone nje kuvuka izwi mhlampe elithile eliqondana naleyo nto engisuke ngibhekene nayo ngaleso sikhathi. Ngiyamcela uNkulunkulu kakhulu ukuthi aye njalo engigcwalisa ezambula. Kodwa nje kunomehluko omkhulu empilweni yami ekade ngiyiphila. Yebo, bengumzalwane, ngizazi ukuthi ngiyakholwa, kodwa nje ukungena entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kube khona ubaba izinto nasifundisa zona, nemikhuleko ubaba asifundisa yona. Ngiyabheka nje ukuthi ziningi izinto uNkulunkulu asengenzele zona. Nengiqiniseka ngazo ukuthi Nkosi lokhu ikwenzelwe nguwe, akekho omunye ongenzele. Ngiyamnxusa uNkulunkulu ukuthi aye njalo engikhulisa kakhulu ekumesabeni nasekwenzeni intando yakhe. uNkulunkulu baba akubusise, uNkulunkulu anigcine nomama. Siyadla, siyabusiseka kakhulu ngendlela enisibusisa ngayo. Nani nisizwa uNkulunkulu ngomoya wakhe ukuthi nidlulisele lokho ukuze siphilise, ukuze siphile impilo engcwele. Ngiyakulangazelela kakhulu baba lokho. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga, amen.